isikhathi esesikuso siyesenye isikhathi thina sizedlulwa nana izangoma sidlulwa na izinyanga inyanga zizokutshela ukuthi mina ngangenwa ugogo or umkhulu ekonke nezangoma bazokutshela futhi ukuthi wathi awungitshela uma ngabe into yasemnyameni injalo ipractical ngaleyo ndlela lelo how much more eyasekukhanyeni ekaNkuluNkulu ekaJesu Kristu okukhanya. Ngiphinde ngibingelele futhi egameni elihle lenkosi yethu ngoJesu Kristu kusasenguye umduduzi wakashabangu. Sibonge ukuthi siphinde sithole leli thuba sihlangane futhi akukho kunye sikhuluma nje indaba ezimnandi indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngivumele nje namhlanje ngifunde encwadini kaLuke chapter 24. Sofunda nje amavesi awu3 Luke chapter 24 verse 33 34 35 la kimi ke ifunde yakhona kanje verse 33 it is so they rose up that very hour and returned to Jerusalem and found the 11 and those who were with them gathered together, saying, the Lord is rising indeed and has appeared to Simon. Yilaba bawu2 ababesendleleni eyayiya eEmmaus behlangana noJesu endleleni. Babehlangana noJesu endleleni lithi iBhayibheli bazama ke bebengamboni amehlaba efihlekile ukuthi bambone ngaleso sikhathi until kuze kufika isikhathi la khona uJesu ehlala nabo phansi ethatha isinkwa lithi iBhayibheli wafika wathatha isinkwa wasibusisa bayiqeda ukusibusisa isinkwa wase eyasihlephula wabanikeza lithi iBhayibheli ekudleni kwabo leso sinkwa bambona bamazi uJesu Kristu. Even kwalokho lithi iBhayibheli uJesu waseyanyamalala emehlweni abo ngaleso sikhathi lithi ke bavuka basukuma ngaleso sikhathi ngaso leso sikhathi leso bayi Jerusalem manje bayotshela abafundi laba abawu11 njengoba bayotshela laba abafundi laba abawu11 bawabatshela ukuthi ngempela simbonile uvukile ngoba njengoba nje ningizwa ngizokhuluma ngoJesu owavuka angizange ngizokhuluma ngoJesu ongazange avuke kodwa ngizokhuluma ngoJesu owavuka esiphambano owavuka ethuneni. Yebo bona bazama ukumbulala babezama ukuthi bayaqeda yabona nje bonke abasazama ukumbulala nanamhlanje they are wasting their time ngoba wavuka. It's amazing ukuthi okuyibona ababezama ukumbulala like okwangempela bambulala and futhi wavalelwe ethuneni labo ke babembambe okwangempela kodwa lithi iBhayibheli ngosuku lwesithathu wavuka okusho ukuthi wavuka. Ngizokhuluma nje ngoba ngisho nje ngithi ngizokhuluma ngoJesu owavuka. It is so amazing ukuthi nanamhlanje khona basazama ukumbulala kodwa yonke into seyenziwa yaqedwa kodwa basazama ukumbulala kodwa kube navuka ithuna linqoba still kodwa abantu basazama ukumbulala. Ubona kanjani ukuthi abantu basazama ukumbulala? Ubona ukuthi abantu bathi mabekhuluma bathi ngani noJesu wenu wafa. Yabona ukuthi basayizama lento yimpi basayilwa but lempa abayilwayo impi eseyanqotshwa abantu kube bebazi ukuthi balwa impi eyanqotshwa kahle kahle they are fighting a losing battle ngoba uJesu wanqoba yonke into. So bona basabhizi basayizama lento yokuthi noJesu wenu wafa. So it means sikholelwa kuyidlozi kumuntu ongazange avuke lento yokuthi wavuka amanga but napa bambona ke bayakhuluma indaba lithi bayakulaba abawu11 abafundi bakaJesu Kristu ngoba oyi1 wabo wes12 wayesemthengisile uJesu Kristu so kwasala 11 nabo labo ke abanye ngoba lithi iBhayibheli kwakuyilabo abawu11 nabanye ababekhona lapho bayasho ke bathi simbonile ngempela uvukile uvelile kuSimoni.
Yizwa ku verse 33 lapho isho khona ithi and they told about the things that had happened on the road. Bachaza ukuthi kwenzakaleni endleleni from Emmaus. I mean from le lapha basuka khona Emmaus. Kwenzakale ini endleleni behlangana naye eqala evula ama scriptures eqala from kuwa prophet Moses echaza ngabo bonke aba prophet konke ababekusho concerning yena uJesu Kristu up until kufike lapha kuhleshula khona isinkwa and they told about the things that happened on the road and how he was known to them in the breaking of bread nokuthi bamazi kanjani bona ekuhleshulweni kwesinkwa kuze babone ukuthi all along kanti silokho sihamba nje naye sihamba naye thina sithi sihlangana nje nomuntu omunye wabantu abakhona emhlabeni kanti sihamba nenkosi uJesu Kristu kodwa simaze uma sekuhleshulwa isinkwa uthe uma ethatha isinkwa esibusisa sihlephula sisidla kuyila amehlo ethu avuleka khona lithi iBhayibheli ke baqala ke manje bamazi ngizokhuluma lawo mazwi lawo ngizothi mina uJesu ofuna ukumazi usengamazi ofuna ukumbona usengambona indaba isekuhleshulweni kwesinkwa ukuthi isinkwa sihleshulwa ngalophu uhlobo ake ngithathe nje uJesu Kristu wayenomoya kaNkuluNkulu wayenawo umoya ongcwele ngoba sonke siyazi ukuthi wehle ufana nesimo sejuba wehlela kuyena so wayenomoya oyingcwele noJesu Kristu uJesu enomoya kaNkuluNkulu esevukile futhi ethuneni elinqobile ithune eqobile ukufa lithi ke manje iBhayibheli nangu uyafika kulabo abawu2 uthatha isinkwa uyasibusisa uyahlephula uyabanikeza bayadla mabeqeda ukudla amehlo abo avuleka okukhomba khona ukuthi uma ngabe umoya owawukuJesu Kristu ukhona futhi nakithi thina abantu mangabe ngempela sinomoya owawukuJesu Kristu mangabe ukuthi ngempela asinawo omunye umoya orong kodwa sinomoya owawehlele uJesu Kristu nathi sinalowo moya lowo uma ngabe lowo moya wakwazi ukusebenza kuJesu Kristu ukuthatha uma ebusisa isinkwa esihlephula esinikeza laba besidla amehlo abo avuleka it means nathi kufanele kusibe ngaba abantu ukuthi uma ngabe sisithatha lesi sinkwa sisibusisa sisihlephula sisinikeza abantu ngoba nathi sinomoya loya uJesu naye aye nawo lo moya ufani amina awuhlukani kodwa umoya ofanayo kusho ukuthi hayi ukuthi uJesu wayenomunye umoya thina sinomunye umoya kodwa uma ngabe lo moya wawukuJesu Kristu ukhona futhi nakithi nathi sothi uma ngabe sihlephula lesi sinkwa sisinikeza abantu lesi sinkwa besidla abantu lesi sinkwa amehlo abantu ayovuleka meaning abantu bayombona and abantu bayomazi ngisamile kulawo mazwi lawo ukuthi abafuna ukumazi uJesu Kristu kupossible ukuthi bangamazi uma ngabe befuna nje ukuthi bamazi indaba ayikho kuNkulunkulu indaba ayikho kuJesu Kristu indaba ayikho kumoya engcwele inkinga ikithi thina abantu thina esikholwayo ilapho kuphela ukuthi thina siyakholwa enlokho ukuthi uyabonwa ngoba lithi iBhayibheli mangabe ulifunda uqhubeka nalo nabo laba bathu mangabe sebefikile besho bethi simbonile kodwa futhi abafundi bakaJesu abazange bayikholwe leyo ndaba leyo so indaba ikithi thina abantu mangabe nabafundi bengayikholwanga leyo nto ukuthi uyabonakala ngaleso sikhathi baze bakholwa nabo ngoba sebebonile okusobala ukuthi nebandla ngalesi sikhathi esiphila kusona nebandla kupossible ukuthi uma ngabe ngikhuluma nje kanjena ngikhuluma ngithi abafuna ukumbona basengambona abafuna ukumazi basengamazi bathi abantu ayikho leyo nto leyo amanga into efana naleyo that is so possible uma ngabe nalaba kuzange kuze bawu nabo baphika namanje kusepossible ukuthi abantu basengaphika bathi ayikho into efana naleyo up until abantu nabo baze bambone bamazi then kuyila abantu beyosho khona ukuthi hayibo ngempela uyabonwa kahle kahle uNkulunkulu akazange enze ukuthi into yakhe ifihlakala ibenzima ukuthi siyifinyelele ithine siyenze yabanzima ukuthi siyifinyelele ukuthi uNkulunkulu simthathe njengomuntu okude
nezinto ezikhona eziBhayibhelini siyithathe njengezinto ezazenzeka kwabanye abantu ezingeke zize zenzeke kuthina. Most of the time siyasibe abantu abanjalo abathatha ngokuthi lezi zinto yebo zenzeka kulabo but hayi kulesikhathi samanje ngeke zize zenzeke. Lokho ukungakholwa lokho, kodwa kumuntu okholwayo nanamhlanje lo Jesu Kristu usengabonwa kulabo abafuna ukumbona. Indaba futhi ikuma leaders, uma ngabe ukuthi umholi wakho oma phambili each and every Sunday noma each and every Saturday engakaze kwayena wambona lo Jesu Kristu, then expecta ukuthi angakutsheli ukuthi uyabona ngoba kwayena akaze wambona. Uma ngabe ukuthi kwayena akaze wambona, then futhi angeke azayishumayela imessage yokuthi uyabonwa, angeke azayishumayela imessage yokuthi abantu basengamazi lo Jesu Kristu ngoba kwayena akaze wabona. Up until kuze kume phambi kwabantu umuntu owambulelwe lemfihlakalo, umuntu owambulelwe ukuthi kahle kahle ekuhleshulweni kwesinkwa umukholwa usidla lesisinkwa amehla yavuleka, and uma sevuleka lamehla uqala ukubona, hayi ukuthi ngoba ubukade ungaboni, yebo ubukade ubona ngoba phela nalabo babili bahamba naye nje endleleni uyabajwayena, amehla abavulekile bayambona, but khona amehlo okwafanele ukuthi mawabone, lamehlo ayefihle ikuthi uNkulunkulu wayefihle uJesu ukuthi lamehlo ambone, then lawo mehlo lawo akamoya kufanele kube yiwo avulekayo akwazi ukuthi ambone, ngoba sikhuluma la ngoNkulunkulu elithi iBhayibheli umoya, lithi iBhayibheli abamkhonza kumele bamkhonze ngomoya nangeqiniso ngoba kwayena umoya. So manje kufanele lo muntu lo kamoya kahle kahle lo muntu kamoya kufanele aphile kuqala. The minute esephila uphila ngani ke ngokukholwa kuJesu Kristu, then lo muntu uyadlula ekufeni angene kuphileni. Once uma ngabe sesekufeni vele ngeke azabone lutho up until asuke ekufeni angene ekuphileni. Uma ngabe sesekuphileni then lo muntu usezoqala abone ngoba manje useyaphila, then usekwazi ukubona okungale okungabonwa ngabantu. Ngiyazi ngikhuluma imessage deep, ngiyazi ngikhuluma imessage okunzima ukuthi abantu bayigwinye, ngikhuluma imessage okunzima ukuthi abantu bayamkele. Abantu abaningi bangayiphika, abanye futhi bangayiphika baze bayongena ethuneni, abanye bayoyivuma mhlawumbe emva kweminyaka ethile bathi yaze sake sayizwa imessage efana nale, kanti lento lena lo muntu ayekhuluma ngale yaminyaka wayekhuluma eqiniso. Abanye uNkulunkulu abenzele umusa akusheshe nje bayibone yonke lento ukuthi ikhona. uNkulunkulu uyafuna ukuthi simazi uJesu Kristu. Asikwazi ukulandela inkosi esingayazi, asikwazi ukuthi sithi masikhuluma singabantu sithi sithunyiwe. Kusho umuntu athi uthunyiwe, athi ngithunywe ukuthi ngizoshumayela ivangeli, abanye bathi babiziwe, kodwa lo babizile bengakaze bambona, lo babizile bengakaze bamuzwe ekhuluma, lo babizile bengazi lutho ngaye. Then uma ngabe uthi ubiziwe ungakaze wamuzwe ekhuluma, ungakaze wamumbona lo okubizile, then ubizwe ubani? Angithi lento kufanele ibalance, kufanele ibe neqiniso layo kahle. Mawuthi wena uthunyiwe, okuthumile kufanele umbone, okuthumile kufanele akhulume kuwena akutshela ukuthi ukuthuma ini. Uma ngabe uthunywe ezizweni ungizwe kahle, lento ikhona ila eBhayibhelini. Even nature iyasho nje, inature iyodwa ukuthi awukwazi ukuthi ungathi umduduzi uthi eSoweto bangithumile ukuthi ngihambe ngeDurban. Mawufika eDurban uyofika ukuthi uthunywe ubani eSoweto, kufanele ngikwazi ukupointa ukuthi ozibani nozibani baseSoweto ngoba ngibabonile, ngibazwile ukuthi bangithume imessage ethile eDurban. Then kanjalo nento kaNkulunkulu enjalo, uNkulunkulu akazange wasifihla thina abantu. Uzobona impela ukuthi isikhathi esesikuso siyesenye isikhathi thina sizedlulwa nanayizangoma, sidlulwa nayizenyanga. Inyanga zizokutshela ukuthi mina ngangenwa ugogo or umkhulu konke nezangoma, bazokutshela futhi ukuthi wathi uma ngabe ekhuluma. Awungitsheleke into yasemnyameni uma ngabe ikwazi ukwenza izinto zayo zibe practical eyasemnyameni. Ayibambe lo muntu ukuthi ugogo or umkhulu or uzibani wakithi uyena ongenze wangipha la amandla ukuthi ngikwazi ukusiza abantu. Awungitshela uma ngabe into yasemnyameni injalo.
i-practical ngaleyo ndlela lelo, how much more eyasekukhanyeni ekaNkulunkulu ekaJesu Kristu okukhanya ukuthi yona kumele ibe practical. That is why today sihlangana nabantu abahamba bamshumayela uJesu Kristu, bamshumayele baphenduka abantu bezwe izwi likaNkulunkulu, bese kuthi emva kweminyaka bajike laba abantu bathi hayi sasenze iphutha, into kaJesu Kristu ayikho, into kaNkulunkulu ayikho, sasingazi nje nathi sasidukiswe abelungu ababeze neBhayibheli. Yazi why? It is because abantu baqamba amanga from the beginning, but bathonyiwe bengathunywanga, bengazange bambona. That's why along the way bazohamba bakhathale, injalo nje into yomuntu onamanga. That's why along the way bazohamba bakhathale bajika nje bamphika nje uKristu ngoba vele kwakade bebengazange baze bathunywe from eqaleni, bayithuma bona ngalokho ababeyithume ngakho, but along the way kwavuka ukuthi vele sasiqamba amanga sasingathunywanga. That's why namhlanje abantu ababeshumayela uJesu Kristu bapreach elinye ivangeli, iningi labo bakhona basasela abasalimela izwi likaNkulunkulu ngeqiniso. Laba basesekhona basalimela, it is because bayamazi owavela kubona, bayamazi owabathuma, bayamazi owakhuluma kubona. Uma ngabe kuukuthi ngempela uyazana noJesu Kristu, uyokwazi ukuyimela into yakhe ngisho noma ngabe sekuthiwa kuyafiwa, uyokwazi ukuyimela into yakhe noma kuthiwa indlala, noma ngabe kuthiwa izifo, noma ngabe kuthiwa inhlupheko, noma ngabe kuthiwa kwenzakala nempilweni yakho, uyokwazi ukuyimela ngoba manje wena uyamazi owavela kuwena, uyamazi owakuthuma. Namhlanje sinabantu abadlala ngabantu emasontweni abathengisa nezinto ezithengiswayo, wena ama-oil, wena manzi, wena yonke lento iyithombe. Abantu bathengiselwa even namatshe ke these days, bathengiselwa amatshe leko nongoma kuthiwa itshe lilodwa 1000 rand. Uzobona ukuthi abantu kudlalwa ngabo. Yini indaba? Ingoba laba bantu benza lento bephethe iBhayibheli, abazani noJesu Kristu, and manje balidela abantu kobabo ubumnyama okungesilona iqiniso. Ngizothi mina uma kungama umuntu okwahleshulwa kuyena isinkwa wambona uKristu, lo muntu onomoya kaKristu uyothuma ngabe hlephula lesi sinkwa lesi, ngoba nasi lesi sinkwa ngilokho ngikhuluma ngaso, siyabusiswa lesi sinkwa bese yahlephula lesi sinkwa, bese yasinikeza abantu badle lesi sinkwa abafuna ukumazi ngempela uJesu Kristu. Lithi iBhayibheli bazombona futhi bazomazi. Nalaba babehamba noJesu Kristu athi maye bahlephulela amehlo abavuleka, baqala bambona. uNkulunkulu wayengathi kuyophelela kubo kuphela. Siyathola ukuthi even nabafundi bakhe bambona, siyathola ukuthi nabanye futhi aba more than 500 uJesu Kristu wazambula kubona. Siyathola ukuthi even nakuPaul uJesu wazambula kuyena. Akuphelelanga lapho. uNkulunkulu okwakuyena izolo kusese uye nanamhlanje, lo nkulunkulu okuye namhlanje kusese uye futhi naphakade, akaze washintsha. Namhlanje usazibonakalisa kulabo afuna ukuzibonakalisa kubona, usazibonakalisa futhi kulabo abafuna ukumazi. That's why uPaul wathi uma ngabe ekhuluma lapha encwadini yabase, ake ngifunde futhi, angithandi ukuthi ngikhulume kuphela into ngeke ngize ngifunde, ithi futhi ngivale ngayo encwadini kaPhilippians 3 kuverse 10. That's why Paul uthi that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Ngithanda nje lamazwi athi that I may know him. Uthi Paul ukuze ngimazi yena. Namanje ngizokhuluma lawo mazwi lawo ukuthi ukuze umazi yena, that I may know him ngiyomduduzi, that you may know him. Lithi iBhayibheli that I may know him. Namhlanje sihlaselwe abantu who don't want to know him. Sihlaselwe ngabantu abazama scriptures but they don't know him. And uPaul wathi that I may know him. Namhlanje sihlaselwe ngabantu abazama sonto but they don't know him. That's the problem. That's why isonto likanje namhlanje. That's why ibandla likanje namhlanje. That's why kuba sengazathi ivangeli leqiniso alisekho. It is because sihlaselwe ngabantu, they are good ekwazeni ama scriptures, but when it comes to knowing him abamazi. Not to say there's something wrong about knowing scriptures. Vele kufanele siwazi ama scriptures, but the question is, do you know him?
ngoba uma ngabe kuukuthi awumazi yena uyofakaza and uyofakaza amanga yoba ungafakazi lona iqiniso up until you know him. uPaul azange athi that I may know his scriptures, akazange uPaul athi that I may know his words. uthi Paul that I may know him. Kubalekile ukuthi siwazi ama scriptures, kubalekile ukuthi silazi izwi lakhe, ngoba uma ngabe yonke into kufanele siyifakazele ngezwi. But uthi Paul that I may know him, kakhulu ukuze ngimazi yena. Once ngazi yena, then everything iphelile. Sengingakwazi ukuthi nami ngifane nabafundi laba yabakhe bangalesa sikhathi, laba babelifela ivangeli, laba babelimela lokho ukuthi to a point ukuthi makufiwa kuyafiwa babengenandaba. It is because babemazi. Namhlanje sinabantu abadlalayo evangelini, kudlalwa ngabantu evangelini, kudlalwa ngabantwana bakaNkulunkulu evangelini. It is because abantu abamazi yena, baza ama scriptures futhi abafuni nokumazi yena. That's why beyiphika even nendaba yokuthi usengamazi yena, usengambona yena. Hey, i-question ukuthi ubani okuhlephulela lesi sinko. Uma ngabe isinko sakho sihleshulwa umuntu ongazani naye, owazi imithetho yamasonto, you are in a problem up until kube nomuntu owazi yena. Because uma ngabe kumuntu ongazani naye, like nyaphinda uma ngabe kumuntu ongazani naye, then we are in a deep problem up until kumuntu owazana naye. Lo wazana naye uyosilidela kuye. That's why kubalekile ukuthi simazi, ngoba lokho kuyosilidela kuye naye each and every time. Lo omazi uKristu, abantu uyabadlulisa kuyena abapointe kuJesu. Lo omazi uJesu Kristu akawafuni ukuthi uma ngabe ngene esontweni andlalelwa ama red carpet. Owazana noJesu Kristu akafuni even nama titles emasontweni. Yonke lento yokubanga ama titles, uthola umuntu ayedwa nama titles, uzokuthiwa archbishop, doctor, evangelist, yonke lama titles lawa. Lento yokugijimisa lama titles kaningi, it is because abantu abazange bamazi yena, abayazi inkazimulo yakhe. Once abantu bamazi, abawafuni even nama titles, bayabadlulisa abantu, babadlulisela kuJesu Kristu ukuthi abantu babamazi. Ngithi mina okuhlephulela isinkwa osibusisayo ahlephule, athi uma ngabe sekunikeza sona, uthi uma ngabe sekunikezile ukwenza ukuthi umazi yini. Ngoba uma ngabe kwenza ukuthi wazi izithombe, uma ngabe kwenza ukuthi wazi ingcebo yasezweni, uma ngabe ekwenza ukuthi wazi izinto lezi eziphathekayo ngoba sekwashunyelwa lelo livangeli lezinto eziphathekayo, then ukulidela komunye uKristu. Kodwa uma ngabe kukuthi ukulidela kuKristu, lo okuyena yena, lo osezwini, lo owayekhona, lo wanqoba ukufa, ngeke aza kutshela ngezinto zakulelizwe eziphathekayo, kodwa uyokutshela ngoJesu Kristu nombuso kaNkulunkulu. Siphinde futhi sihlangane next time. Igama lami ngumduduzi. May the good God bless you. Sezwa le message, please uyishare futhi usharele nabanye. uNkulunkulu emuhle akubusisa. Amen.